sijwayelana kabi lapha mzala usungijwayela kabi kwangempela nje yazi ukuthi mina ngihloniphela into eyodwa la kubasikandi mina ukuthi uganiwe wenza into ebehlukile edlula bonke ontanga yeni zonke izishiphi lezi njoba wona uzothi mina ngumkhova kaManxele mina ngakhova le into le lamabhamuza ngehlathi angakhova mina ungijwayela kabi funa wazi ukuthi isigwebo nje ungijwayela kabi kwangempela nje futhi yabona nami ngivuvukele nje ngithandi kodwa manje ungijwayela kabi ungijwayela kabi ngongempela mina ngibhekene ney'nkinga zami ney'stress zami zepolitiki sengikomunye umhlaba ngikhipheni kulo mhlaba wethu cela ungangijwayeli kabi cela ungangijwayeli nje abokwa ngempela futhi ngizokubamba umise nomatshalo ngizokubamba ungijwayela kabi nje khonkothanani le far distance good luck futhi ungosondeli lakini wena ujwayele njalo wena sigwebo ukuthi ufike ukhuluma udoti bese ugijima kwenza amavidiyo uthi abantu bangabi serious kuyadlala uthini mawuthi kumkhathazi yena umshaya lapha oshambe wese ebaleka ethu esentweni kodwa egadlithe manje ke wena wenzanike wena ufike wena usuke la abanumzana abafana nathi igawuzu u4 wena ngesigaba sodwa usubona ukuthi ungabala amagabele ehlango sikababa ukuthi isihlobo sami mina nginendaba mina kunasihlobo empini uyingamza ukuthi usho njalo ngizwe umculo ngalofisa ukuthi izuvo lwakho umbono wakho uJohn ngicabangani ngalento eshiyo ngizwe umculo wosigwebo sentambo vele kwasifaka zonke ke enyameni umacingwane seshesha responda fast nje kanjalo awusho ukuthi sikhale ngempela emajazini sihlangana phakathi comment section ungakhohlwa ukuthi subscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyipostayo kuyona ke le channel.